Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video if returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Isigaxa sendaba. So sinewe ukhuluma guys angiqedile interview yakhona. Kodwa futhi angaze ngiqale ngibona amanqampunqampu nje. Kunephasi la kuthiwa usine khona uexposer uma ngwabe into ephathelene nokudla. Ngeke ize ibe deep ke guys futhi mina ngibona kukuhle ukuthi ukukhulume kule podcast ekhuluma kuyona ku social media also kunalezi zinto ezenzakalayo nje evele nginalo igama elihle usine kodwa khona indawo ethi akaqamba amanga we guys khona indawo ethi akaqamba amanga ngizonenzela ubufakazi ngiyazi phela ninathanda into mbe nithathe ngesinqele ningayithatha ngesinqele lesi mina ngicela ukubuza ke kinina usisi oshadile husband owenza zonke izinto right why ezoba ku social media ecomplaina ngehelper yakhe angayishintsha yo asiyamthanda naye uyifavorite lapha yakuthanda nesithembu but guys umuntu okusebenzelayo if anjani ngeke ama-solutions uwathole ku social media ukhuluma nabomndeni uyamdedela ukhuluma no-husband uyamdedela ukhuluma naye uyamdedela usungacomplaina ngehelper yakho inyanga yonke nangendlela obhala ngayo ngiyazi ukuthi izinto abeyiveza bekuyizinto abantu abamenza zona ezingezinhle kodwa amagama awasebenzisile asho enye into abantu vele yizinja ngisesibhedlela uhlanya luthi hayi nesi shuso nenhliziyo yobunesi kodwa-ke angisho phela ukuthi manje nginivulela umnyango ukuthi ngijajeni unesi kodwa unenhliziyo yobunesi phela nganitshela ukuthi mase ngifuna ukuphithizela mina ngiyaphithizela kodwa kade-ke ngayibona leyo nto ukuthi bengifuna kade ngayibona because khona into engangiyi-check-a futhi ngitshela ukuthi ngangi-check-ani ngangifuna ukubona ukuthi zikhona yini iy'thombe ey'ndala zomshado njengoba kuvela ukuthi kuneminyaka engaqondakali ngiyakhumbula mase ngithi ngiyabheka kwi-page ngithi yo yimo judgmental angisho njalo because mhlampe ngenize ngingizwe kahle mina mangibona ubhala amagama afana nokuthi uhlanya usho komunye umuntu angikuzwisisi kahle kakhulukazi yena ewunesi azi ukuthi izimo zabantu ayifani la magama anokucwasa kube indaba yokudla kancane kancane ukudla kancane kancane ukudla hayi guyisini uneni shuthi ade naye ubebheda kodwa nje usuphelile unyaka ebhala ngonini negama lokuthi uyangidakelwa likhona laphayana ayi beku-creepy nje kuleya account kodwa phela-ke iminyaka iyahamba izinto yishintsha ngempela kuthiwa akusiyo i-fake account uyena akaqambi kwamanga usine ngendaba yesinkwa noma i-roll noma yini ngoba laphayana konzubani lo saziwayo lo wayekhuluma indaba kaNewman angisho kabi guys kuhleba thina yabo indaba yethu la ma uyi-fan base ngicela ungixolele eyethu la ukuyibona lento ukuthi ukuba khona izinto ey'jwayelekile kwabanye mase kufika mina ngingajwayele sengizolobu ngibabaza njalo ngifuna uku-expose yabo ngisho izinto ezingamemezi noma ezingababazeki ileya nto-ke ngiyithola kuleya account ukuthi ukudla this bengithenge ini abantu bayizinja nangu sisi inokubukelana phansi i-account kodwa ngazi-ke ukuthi ubani o-behind i-account usisi odluphayo ey'ngcolisayo amadoda asejele anukayo like indlela okhuluma ngayo ngabantu i-helper ebheka iy'ngane emosha izinto yalahla ama-products aworth le mali ube yini-ke usine
ube yini usne. Yazi mina ile guys engihlekisayo ukuthi ikhona izinto thina abangayikhulumi lapha kwisho kodwa esesiyifundile. Yabo le usne ayishoyo ukuthi phela usne kodwa-ke akulona iphutha. Lena esiyibona nge-TV show akusiyiyo. Khona lesiyifundayo ukuthi kume kanje la. Khona kunakho ukuthi ngiphakeme. Lo behind leya account ade ngifuna ngoba ngithe ngizoyithola mina into ezoba ncanyana ezokuprova lokho usesibhedlela. Esibhedlela uyazi ukuthi abantu banezimo ezingafani ama-conditions abantu ukugula. Ku-public space uzosebenzisa choices of word aveza ukuthi uyabahlonipha abantu. Awukwazi ukuthi ngizokwenza kanjani nje guys. Yabo lento yokuthi imo zoba serious manje kodwa nayibona lento engishoyo awuyicabangi nje ukhuluma ngomsebenzi wakho mase uthi la emsebenzini uhlanya oluthile. I know ngi-judgmental ke guys shuthi ngiyabheda kodwa nje ngithe ngifika kuleya account ngathi ngizoyibona lento eshiwo sine mase ngithi okay. Also ubaba uMseleki unayo indlela yokusho lokhu. Asikuthandi-ke kodwa ukuzwa ngobaba uMseleki ngoba uwuhusband kufanele a-protect amakhosikazi akhe. Kodwa nje leyo ukuthi inhliziyo ithanda ukuthini. Washo futhi ukuthi unamagqubu. Washo ukuthi unamagqubu kodwa lokho akusho phela ukuthi-ke asimthandi. Bengithokozana isihlebe-ke nize ningaze nixabane nami kodwa kuleya account uma ungahamba uyophithizela khona unini Nkosi yami i-helper yakhe wabhala ngayo udu. Awu ebakhona nje ekhaya egcekeni angabuza kuba ukuthi ngenze njani isimo esinje. Kube yilezo nyangana mhlampe ethi hayi-ke ngiyaxolisa sisi akwenzeki. So ngabhala ku-social media why? Bakhona vele abantu abasizayo kodwa uthola ukuthi bayavilapha. Hayi kodwa isinokuphakama mase ungabhala unyaka wonke. Into ethini eyenzakalile ubuthengile ukudla hayi ilento eshow bani konje ubani lo sisi lo engangimthanda owayeshade nje naye nokudelela usaziwa yethi iNewman inokumemeza inaleya nto leya i-account ukuthi sengiya-afforda kwenzeka ukuthi ngidlalana yabo inokuvela. Bathi-ke unesi siyamthanda unesi kodwa hhayi le account yakhe endala iveza nje ngathi hhayi unalento usine ayishoyo. Cela ningaxabani-ke ngami bengifuna ukubhekela nina nginifakazele kodwa ngake ngayibuka leya account. Ikhona indawo eyangidida khona ngathi mhlawumbe akusiyo i-account yakhe. Khona into ayibhaliwe lapho ngathi mina hayibo mhlawumbe akusiyo i-account yakhe. Engayibhala nento enje ewunkosikazi eseshadile. Nami ave ngijaja. Wabhala ukuthi ukhona omchazile esibhedlela omuhle. Hayi bye-ke guys, bye. Bengihleba nani.